imali yomyeni wami inkomo zomyeni wami akukho lutho zokuthatha uye kolobola ngazo wena ungenza isilimo ulala nami ngohlala emva kwalokho ufuna ukuthatha iy'mali zomyeni wami uhambe uyolobola enye intombazane kade ulala nami yezwa mase khulunywa ngendaba uthi imali zomyeni wakhe umyeni wakhe akazi lutho umyeni wakhe bafakaze asuke la emakhaya bafo ubesemasimini elandelana nenkomo futhi lezo nkomo bafo ezasekhaya lezo sufuna ukuyoyithatha uyolobola ngazo belandelana nazo enkomeni kababa ileza lobola ngwena shuthi zaphela ngoba zikho ezinye zabuya lezi hamba emhlabeni iy'nkomo ey'gcwele lapha ekhaya siyazalana okay Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sesiphinde sabuya futhi nenye episode oyithandayo. Uhlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifano, also known as the next biggest thing in South Africa. Usuyazi ke manje uma ungibona ku screen sakho ukuthi sesikhona solungisa indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Mhlambe nawe unenkinga obhekene nayo njengamanje edinga thina. Email ethi umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Uyazi ukuthi mengihlala phansi ngikukhumbuza ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO umjolo UMJOLO. Yona ke promo code leyo oyisebenzisayo each and every time ungena kuleya app yakhe kwa EasyBet noma ubethe using their website okungu khona kwa EasyBet. Eceleni kwami khona umama esinaye njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi yini embeka la nanokuthi sizokwazi ukulungisa udabula umbeka la osukela namhlanje. Ma sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje la ohlelweni. Asiqale nje ekuqaleni uma esina namhlanje ngubani? Ngusindisiwe ngwakwaZondi, ishadele kaMbambo. Okay, ushadile uma. Okay. Ngoba ke ma ushadile yini ekubeka la osukela namhlanje? Buti inkinga engibeka la. Angithi ekushadeni kwami ngishade ngisemncane. Okay. Umyeni wami nje angiyenzanga lento yokujola nani. Wangithanda nje wangikhetha kwaba ukuthi ekhaya bayamcela ukuthi akangilinde ngiqede isikole. Ngithe mangiqeda u10 wami wangilobola wangishada konke nje wakwenza kwashesha kwaphela. So during ipandemic lesisanda kudlula kuyona. Umyeni wami waseyahaqeka wasishiya emhlabeni Nge-lockdown, ngesikhathi lockdown. Okay. Umyeni wami ubekade umuntu ozisebenzayo kodwa ngokwasemakhaya bekuyibhizinisi lasekhaya. Ufuyile uyadayisa imfuyo, inkomo, ikapu, imbuzi kanjalo unamasimu unabasebenzi abasebenza ekhaya. Shuthi waseyasishiya ke emhlabeni kanjalo. Umyeni wami ubekhulile kunami. Okay. Yebo ubekhulile nje ngishiya impela ngeminyaka ethe xaxa. Shuthi ekuhambeni kwakhe ekhaya kwabasele kunomfowabo omncane. Ubhuti omncane umncane impela kumfowabo ngoba nakumina uqobo omncane. Okay. Kodwa manje inkinga yami kunento eyenzakalayo phakathi kwami nobhuti omncane. Angazi noma ubhuti omncane khona into angisebenzisela yona mhlambe eyamakhambi esiZulu imithi kanjalo noma kanjani. Ubhuti omncane akahlala ekhaya. Wafunda nje yena kwaba ukuthi uqeda isikole uyaqhubeka uye emaThekwini ngoba nokusebenza usebenza emaThekwini uyafika nje phela ekhaya ngoba isekhaya. Inkinga ubhuti omncane mefikile meke wangithinta. Angazi ukuze kuthiwa isidwaba siyaxeka. Ngiye ngisiza ukuthi ayisaxeka isidwaba. Khona into ejekezayo. Hayibo. Futhi sekuzomela ke manje ngilinde ukuthi ke manje ngikotize ngiqede la ekhaya ngilinda abantu abadala abaqabalale bonke nezingane bese ngiyahamba ngendlini yabhuti omncane ngaphandle. Mangifika endlini yabhuti omncane okay sizokwenza okwenziwa abantu yebo. Kodwa angifuni uqamba amanga ubhuti omncane akakazi asho ukuthi uyangithanda. Angikaze kodwa futhi nami ngibe nemizwa yothando. Kodwa ngiyazi sengize ngakujwayela nje ukuthi mefikile
ngiba nalowo muzwa ukuthi ngizoya endlini kabhuti omncane futhi mase ngifikile endlini kabhuti omncane sizoyenza le nto. Kodwa mase siqedile mase umqondo wami ngubuyisa angeke ngikutshele ukuthi ngenzani ngiyenzelani. Akakaze futhi naye abe negama alikhiphayo ukuthi ngaze ngithi senza lokhu ngoba wathi. Manje futhi angazi noma ungangisiza yini edale ngibhalele umjolo show ukuthi ningisize. Mhlawumbe ubhuti omncane naye aphumele obala ukuthi yena ngokwakhe ufisa senze kanje kuze kufike yiphi. Ngoba manje ngiyayizwa nemizwa iyakhula. Kodwa manje ikhulela khona ekufihlekeni. Mhlambe ngiyeza ukuthi uthandikaze natshelana ukuthi niyathandana kodwa ucansi senilenze nawe ndena. Into enza kwenze kucansi ngoba meke nje wambona noma wakuthinta uyazi ukuthi uzolala endlini yakhe. And meyabulela endlini yakhe obvious nizohave. So mhlambe yinto lena ke nayikhuluma nobabili ukuthi mfethu njengoba kwenzeka kanje phakathi kwethu ibheke lento yethu noma nikaze nikukhulume lokho but njengoba ula namhlanje ufuna ukuthi mhlambe niqale nikhulume nigcina ngokheva nje ningabuzana ukuthi senzani yaphi into yethu. Hayi ngabe ngiqamba amanga asikaze sibuzane asikaze sitshelane kodwa ke mhlambe imbangela yalokho ingoba njengoba ngishilo ukuthi ubhuti omncane yena mncane kunaye wevele emncane nakumfowabo. So kusaqala nami bengayinaloko ukuthi ingane le igcineni. So ngicathi mhlambe naye mhlambe usindwa yilokho ukuthi uyazi ngimdala kunaye. Kodwa manje imizwa yona iyakhula ezisiqhubeka siyenza lento imizwa iyakhula. Ngizwile uthe lento le mhlambe unako ukuthinta ntambama but ebusuku noma lethu hamba endlini yakhe. Ngabe lento le mhlambe niyenza kwazi nina kuphela noma uyabona ukuthi mhlambe ekhaya khona sebenothisile noma ngaphandle bakhona abantu asebenothisile noma kusayinto nje yenu ngaphakathi ngendlela obuka ngayo. Ngokubuka kwami bakhona sebenothisile. Akekho seke wangiqonda wangibuza. Akekho futhi ngicathi nonalawo mandla kakhulu okungiqonda angibuze ngoba ngimdala kunaye muncane. Kodwa abantu bayabona ngoba sekunesikhathi siyenza. Yani ubhoti lo ake sithi mhlambe ke njengobula namhlanje niyakhuluma niyavumelana mhlambe avela athi uyakuthanda uyafuna nibe ne relationship awukazi mhlambe umzwelo ukuthi unomuntu abambisene naye mewukuthi ukhona umuntu abambisene naye uwilling ukungena esithembini wena noma uthi ngcono khona sikanga. Hey yebo ngike ngimzwele ukuthi unaye umuntu kahle kahle ngizothini ubhuti omncane vele usamncane akanayo umuntu oyedwa unabani ukhona ke ongekho kude kakhulu engimaziyo nangamehlo. Hey kodwa ke ake ngithi ngokwemizwa esize yatshaleka nakumina yakhula mhlambe mangingalithola lelo thuba sengingasale sengivuma ukuba sesithenjini. Already kodwa ukuthi mayefika la umfowethu ukhulume naye uze ukuthi uzofika thini kwena. Ikona kuphela ukuyokhulula umoya kwami ikona kuphela ngikuzelela ekhaya futhi. Yani kubuye ngazi ukuthi episode yanamhlanje ishubile futhi hayi nanokuthi kubuye ngazi ukuthi uyabona ukuthi ishubile. Ngijulile lo daba lolu usisi uyabona ukuthi umyeni wakhe akasekho so akafuni futhi ukuphumela ngaphandle mengase nje athi umfowethu I love you angasho lo phezulu ukuthi I love you too kodwa ke we looking forward to find out ukuthi meyabe efika la yena ubafu uzofika thini ngalolu daba ungayindawo hlala la ukhona sizwe ukuthi indaba yanamhlanje izohamba kanjani. Mfethu hamba hayi siyaphila mfethu siyajabula mfethu ukuthi sihloniphe nje mesikucela le ekhaya uze kuhlale nathi phansi sixoxe uyabona khona umuntu omaziyo lokho kusho ukuthi ngeke usathiwa kakhulu ngoba ungasazi thina mfethu ubudlelwane bakho no mama noma usisi oseceleni kwami bunjani nje mongangichazela ngapha. Yabona oqala bhuti wami ngaphambi kwakuphendula ngisadukile ngempela nje ukuthi ngenzani kahle kahle la ngoba phela indlela engiphume ngayo ekhaya ngiza ngala nawe yazi bese abantu abayitawo kodwa manje lolu hambo lube ngalihlelele njengoba ngithola sengilana. No mhlambe ubebona ukuthi mekutshela ukuthi kiwapi uzoba
niyendaweni eyodwa because nathi kade sikutshela sengisikutshela ukuthi ubani ukudingayo but sikutshelile ukuthi into yomndeni kade sikhuluma nawe efonini so uyabona impela ukuthi into yomndeni ngempela mfethu yayibo because lo muntu uyamazi ya ayikona ngiyamazi makho umazi kanjani ke mntaka baba hayi bafo engakubeka nje bafo kwakunomfowethu omdala useshile 2021 udade lona umakoti wakhe mfowethu umakoti wakhe so kumina ngubhuti omncane wasemzini ubudlelwano benu buhamba kanjani indlela nje eniphathene ngayo mhlambe ungamchaza njengomuntu onjani akukho engathi mhlambe ngiye ngikubone kuyinkinga noma kuke kwenziwe ngoba konamhlanje mina ngazi ukuthi abantu aba-right until ke sengifika la sengizwa ngawo ukuthi khona inkinga mina ayikho into engingayinothisa nje mhlambe engangenza ukuthi khona into esingakhulunywa ngizwile mfethu ukuthi awuhlali kakhulu emakhaya uyalunguza ugxile ngapha eThekwini kodwa futhi engikuzwile ukuthi moya emakhaya hayi khona into ofike uyigabule mfethu laphana uyayishaya mfethu uyayenza lento ngiyazi ukuthi njengamanje confused ukuthi ngikhuluma ngani kodwa kuthiwa khona into ofike uyenze moya emakhaya so usisi uzala namhlanje ngoba ufuna ukuthi abe ne-idea ukuthi kahle kahle nenzani nina nobabili kodwa ngifuna ukumkhulumela ngoba ukhona uzoyikhulumela yena dadewethu nangu usekhona mfowethu ngamtshela ukuthi umbizeleni lekhaya Bhuti omncane ngicela ukuqala ngokuxolisa ukuthi ngikubizele kumakhamera kade singakhuluma ngalutho wazi ukuthi yonke into right futhi nami njengomuntu sengikhathele ngilokhu ngidliwa yilento ingidla ngaphakathi so ngiye ngacela ngabhalela kwishow ngacela ukuthi bangisize ukuthi ngikwazi ukuphumela obala ngibuze lo mbuzo mhlambe nawe uphumela obala ukwazi ukungiphendula hayi ngiyezwa Bhuti omncane engifisa ukwazi ukuthi lento esiyenzayo iyaphi izogcinaphi kanjani siyaphi nayo yazi uyangilahla ngempela uyangidusa lento esiyenzayo yini lesiyenzayo siyaphi makiwapho phela ngathi mina umndeni awukho la kuyakho umndeni ukuzwana nje kuze kube nezizukulwane kanjalo kunzala yebo bhuti omncane sengisho le yenzakala phakathi kwami nawe ukuthi yona ngoba phela siyayenza siyayifihla kodwa manje kancane kancane siyavela nangakwabanye ukuthi siyaphi nayo bhuti omncane ngicela ukubuza mina ungadini ngoba lento ethi siyayenza ikhomba ukuthi into ethile kanti yini le engaka le uthi siphelelaphi naye siyenzayo le engashoki bakwethu isikhathi asikho bhuti omncane uyazi na ukuthi uma ufika ekhaya kwenzakalani phakathi kwami nawe angeke ngisho ukuthi siyathandana ngoba ukwazi ungitshela ukuthi uyangithanda bhuti omncane kodwa uyazi ukuthi mina nawe kwenzakalani uma ufika ekhaya ilokho ke ngifisa ukwazi ukuthi sizokwenza kanje ima ngaphambi kuba uhambe kakhulu ayikho mhlambe enye indawo noma enye indlela engaxoxwa ngayo indaba zasekhaya phela le ndaba yasekhaya ukuthi singeza la kube khona amakhamera kanje nakhona nabantu singabazi kanje ngiyaxolisa lapho mbambo bengike ngaxolisa nasekuqaleni kuyikona ukuthi yebo lento angibonanga kufanele ukuthi sikhulumele ekhaya ngoba akuyona yethu sonke ekhaya eyami nawe shuthi ingakho ngeke ngabona ngalendlela ukuthi angicele abakwisho awenze kanje awungiphuthume ungitshela ukuthi yini lo ukhuluma ngayo ngoba manje mina ngikutholi yabo and lo hambe ebenguluhamba linenhlelo zalo so ngizumekile njengoba ngila yabo so into engiyibizelwe la namanje angayitholi usalokuthi lento angazi mina kwenzakala yini lo omncane ngikhuluma ngokuthi wena ulala nami uyimisele ngokuthi sikwenze lokho kuze kufike imali ngilala nawe mina mawenze njani bhuti omncane njalo uma ufika ekhaya wena ulala nami uyakwazi lokho bhuti omncane hayi engifuna ukwazi phela ukuthi uyimisele ngokuthi wenze kanje kuze kufike
Awuma mina ngingalala kanjani nawe mfethu ulazi kahle nje udaba lwasekhaya lunjani wena umakoti kamfowethu bazothina abantu mebethola yonke ngale ndaba umama yena ngathini Ingakho bhuti omncane nami ngithatha isinyathelo sokuthi lento asilungise mina nawe. Kuphi? Ngoba Ebantwini, vele phambi kwabantu kanje? ngiyawezwa amahebezi ukuthi sebeyazi nabo. Kodwa ngoba bakangiqondi bayikhuluma silungise mina nawe. Futhi wena akubatshela into engekho mina ayikho into engiyenzana bhuti omncane angikwazi ukuthi ngingabatshela kuyona indaba kunento engayixoxela kanje abantu. la ngiyayibona lento ukuthi ngibe into ethi niyadlala kodwa manje ngathi ni serious udade lo kusukela ashiwo umfowethu ngo2021 singasho sithi mhlawumbe istress bafo simudlile kakhulu enomzwangedwa Ngobani mfethu? angithi ubesanda kushiwa na umyeni wakhe mhlawumbe kwenzeka lokho kumshiyeni nezimo enzima ukungajwayeli oba nomunye kuyena umuntu obesondele naye kakhulu bekuyena umyeni wakhe kungenzeka mhlawumbe leso stress simudle mhlawumbe kwazi kwaba khona nokuthile ngoba nathi bangaphosisi bafo ngenye imini nje sayisa notice ukuthi unako ukutheni asho izinto mhlawumbe angenazo isiqiniseko sazo noma izinto ezingekho yabo uthi kodwa umuntu uthi uyazilandelela uthola ukuthi lonto ayikho Imaki bhuti omncane. Ngicela basingagijimisa kodwa ngicela ungilinde ngixoxa athi ukukhulumile nomfowethu Lungile khuluma. so kunjalo bafo besiye sayibhunga lento sisumndeni mina umama ekhaya ukuthi mhlambe umakoti kulenkinga abhene nawo singamele simphuthumise lapha kodokotela nani ngoba lenkinga ekanje muyiziba kugcina kuphazamiseka ingqondo So wena uthi Ngama yamazwe mina ngiyahlanya ke manje. Angisho njalo Ngiyahlanya angisho mina. ukuthi uphidene kodwa lento ayishoyo Uthi ngiphazamiseke ekhanda ngibhidene ikhanda ngiyahlanya mina. angisho ukuthi uyahlanya Nginjani? uma ukhuluma into engayazi yamuzwe uyaqiniseka so angazi mina ngixoxeni nodwa no2 nawo bafo so wena bafo ulala nohlanya mina Shuthi nguhlanya usukulele ngilala naye nohlanya. bafo usukhona Uphila wena Unjalo. ulala nohlanya. uyena usho njalo mina mangithi angilali naye mina ungizwa ungikhona cha yazi Mncane usukwenzani nami endlini yakho ngoba ulali wena nami. usuzokwenzana endlini yami Ngisuke ngizokwenzani? Uyazi bhuti omncane ukuthi wena wami usungithintile mina ngiyayizela kuwena. Mase ngifika endlini yakho ufike ungenzeni. hayi yabona bafo Kahle wena uthathe advantage ukuthi mina ngashonelwa umfweni umyeni wami. Manje egcekeni ngiyayizwa imvunge. Niyalungisa. Nilungisela ukuthatha inkomo zomyeni wami. nayo ke bafo lento Uhambe uyolobola. ukutshela. Kanti ulala nami egcineni mina nguhlanya. Khawuthathe inkomo zomyeni wami. lalela yabona lo myeni wakho uqhosha ngayo umyeni wakho lo ongenalutho umyeni wakho lo Hey, awukwazi ukuthi akanalutho. Awukwazi uyabona izinkomo uyolobola ngazo ezakhe. Njobe engasekho zithi mina. Yabona amasimo uyazazi imali Njobe engasekho athi mina. wena usukwazi ukusho uba novu ngendaba zasekhaya wena ngezinto zasekhaya ube novu Ngashada mina abantu bebhekile. ushada kuphi Izinto zamfowenu ezami. umyeni wakho umshadile ukuphi phela ngabe ule isekhaya lapha akasekho phela, akasekho kodwa mina ngikhona izinto zakhe ezami. hamba lapha kumyeni wakho ukhohle indaba yokushaya isifuba into zasekhaya Kodwa ke okusalayo ke engitshela kona yabo mina. lenkinga yakho Imali yomyeni wami, inkomo zomyeni wami. Akukho lutho zokuthatha uyekolobola ngazo. Wena ungenza isilimu. Ulala nami indaba lo muntu ngohlanya. ulethelwe Emva kwalokho ufuna ukuthatha iy'mali zomyeni wami uhambe uyolobola enye intombazane kade ulala nami. yezwa mase khulunywa ngendaba uthi imali zamyeni wakhe Vele into zamyeni wakhe umyeni wakhe akazi lutho umyeni wakhe bafakaze asuke la emakhaya bafo besemasimini elandelana nenkomo futhi lezo nkomo bafo ezasekhaya Lezo sufuna ukuyoyithatha uyolobola ngazo belandelana nazo enkomeni kababa ileza lobolanga wena shuthi zaphela ngoba zikho ezinye zabuya lezi hamba emhlabeni iy'nkomo ey'gcwele lapha ekhaya Ziyazalana ezomyeni wami. Okay. Ngokuzwa kwami indaba. Usisi uzala ngoba une-content yokuthi wena uyamuhla and njengoba umudla nifihlile. Okay. So usevuka-ke manje mhlampe bengenankinga before because vele it's not like ubengayi-enjoy into eniyenzayo. Ngilalele. It's not like ubengayi-enjoy into eniyenzayo. But manje uyamudla wena phithi usezwa ngandlebeni ukuthi uyolobola omunye umuntu while nina nento engacacile. Usevukwa isikhwele manje ukuthi ulotsholwa kanjani omunye umuntu kudliwa mina la. Yabo. Bafo angithi utheme ekuchazela wathi umfazi kabani We umfazi kamfowenu.
Kuyashintsha inkomo ayibuyelanga ekhaya. Inkomo usawufazi kamfowethu namanje. Umdlelani ke pho wena? Why ke mfethu uyangibona ungalenzi? Lala nami usukhona uqeda ukubiza ngohlanya. Wena- Uqeda ufuna ukuthatha imali zami, ifa lami ngishiyelwe umyeni wami uyolobola enye intombazane. Wena mfethu usho ukuthi khona uhlanyo lingavele lisuke lingene kwi-email litype ukuthi lifuna usizo kanje lize la lizokuqonda ukuthi wena Yona lento uyakini. ngizogcina ngizovele Yabona Abo wena, masingakhuluma. sazokusukumela. Kunesimanje manje. Yabona isimanje manje wonke umuntu uyakwazi Lo muntu bafome ukuthi mhlawumbe uyakubopha noma unobufakazi. Nathi sinabo ubufakazi bokuthi ulala naye. It's just that sifuna ukubona wena ukuthi Kuphi phela ufakazi bafo ngibona? mhlawumbe wena uzozana clean. Bafo letha ufakazi la sizokhuluma. mina ngizovele ngikubophe. Angivele ngivule icala-ke emaphoyiseni ubufakazi ubucela enkantolo. Uzothi ngibophelani ke mama? Ngizothi ngikubophela ukuthi kushuthi ubungidlwengula phela. Ngithi Hawu, ubungekulale nami ngoba bengidlwengula nguhlanya. mina, bengidlwengula. Kushuthi ubungidlwengula phela. Oh. Ngoba nguhlanya phela, ngingekudlala nami. Lalela bafu. Lalela bafu. Uyamuzwa manje sibe ngimdlengula. Imina obekususa endlini enkulu. Imina obekuphusha athi nokho eminyango wami. Imaka sibuyele la. Bengiza ngizonokho endlini. Angikuphikanga mina lokho. Ngishilo ngathi wena uyafika ungithinte ngento ongithinta ngayo. Ngisizwe isibaba ukuthi Ngithinta saxele. ngayo. Ngilangazelele ukuthi akwena ngize endlini yakho. Ubufika ungenzeni ungibuke. Funda iBhayibheli, uvula iBhayibheli ungifundele iBhayibheli. Ngoba ngumnkosikazi kamfowenu omdala. Ubuyaphi endlini yami? Hawu. Ungenzeni mase ngifike endlini Mengabe yakho? sefika endlini ufika umenzeni? Ufika umbuki. Buza yena ngitshela Ngibuza wena ke manje. Angithi yena ubuza mina, uyasho baba. ukuthi ufika umhlaba wena ufika umenzeni wena. Bafu uyakwazi ukungibuza mina. Awukwazi ukungibuza mina mangithi leyo nto angiyazi awukwazi ukungibuza. Angithi uyasho ukuthi mengabe ufika endlini ufika ahlabeke. Mina ngibuza wena ukuthi because nawe le ndaba uyayenza nawo kodwa ayipheleli. Uyasho ukuthi uyasuka endlini enkulu angqongqoze eminyango uvule. Kodwa manje masuvulile ukusaqhubeka ukuthi wenzani. Usungifida into Ngithi engayisho. sebelele. Ngithe mina bengimbuza ukuthi ususwa yini mina endlini enkulu. Uphoqwa yini mina ukuthi anokho endlini yami. Angishongo ukuthi uyanokho. Okusho ukuthi izinto ezenzakala ngeke uvele uthi umuntu azonokha engakaza anokhe. Mubuze Futhi ukuthi uyazazi lezo kusho yena uvumile naye ukuthi into azenzayo lezo. But wena manje uyakahle wena uyavuma uvuma. Ungenza isilimo manje. Yabona manje wenza kwayimina uhlanya. Ngizwela uthe usisi uyahlanya but nami ungenza uhlanya manje. Because wena mfethu lo mthetho ungenza isilima mfethu. Lento mfethu wena uyavuma awuvumi. Yabo? Bafo ayikho umuntu Mfethu akulona lo sisi lo hayi mhlawumbe uthi ufuna ukukubopha, ufuna nilungise lento yokuthi niyeke ukudlana for free. Nazi ukuthi niyathandana. usisi uyangazi ukuthi ekhaya singakhipha noma inini usuku lokuthi siyohlawula lapho engifuna khona ukuthatha umfazi uyezwa bafu. Manje ngingafunelani ukuyolobola mina kukhona umfazi osegcekeni. Mina ngiyini kwena? Uyini ke kwena? Umfazi kamfowethu awuzazi nini ukuthi uyini? Umdlelani umfazi kamfowenu? Yazi nawe bafu. A simple question Qeda umdlelani ungibize umfazi kamfowenu? ngohlanya, Qeda ungibize Gcine. ngohlanya. Ish. Qeda ungibize ngohlanya. Uthi ukhuluma into Hayi, wazi engekho. wangiphoqa Yazi ngempela omncane. ngakubopha lo muntu mfethu. Vele bese kungiphoxile ukuthi uzoyolobola kodwa lokho osikwenza manje. Angishongo ukuthi uhlanya bafu. Uthini? Kube mhlawumbe nephutha mhlawumbe kwaphimisela amagama ngathi kodwa akukona lokho bengiqonda ukusho ukuthi udade uyahlala. Uzomudla kuze kube inini ke noma nizokuyeka ukudlana? Hayi bafo angazi ngawuphendula ngokuthini lo mbuzo wakho unzima. Uyakusukela njengoba efika la. Wena ngoba wena ufike la wena uthini nami umbuzo. uthi ufune clarification yokuthi kwenzakalani phakathi kwenu because njalo mengabuya emakhaya awuhambi ungamququdanga. So manje usekhathele ukuthi lento niyenza niyifihle ende uyalinda kuhlwe ahambe olala endlini yakhe. Evuka ekseni ngeyintatha fanele abuyele endlini kube ngazuthi uright. Kuyamjabulisa nalokho mesha. Ushilo wathi uhappy. Shothi yini possible lana mawuthi lento yonke into enzakala ufuna incazelo yokuthi lento le niyenzelani iyapi ikhona irelationship ekhona noma uzoloku umfaka itotolozi nje kuphelele emoyeni. Hayi angazi mina ngawusiphendula ngokuthini lo mbuzo kodwa mina into engiyaziyo ukuthi kumanje senhlelweni zokuthi sikhipha abakhongi. Khohlwa abakhongi labo nangu umuntu. Kodwa abakhongi ngeke ubakhiphe ngemali yomyeni wami. Awukwazi phela ukuthi ngathi Hawu ngavukozoni. Ukuthi okay umfowethu wathatha waqeda ngaye sekuyithuba lami. Wathi sethathile umfowenu waqeda wenzani wena egcekeni?
Hayi bafaye. Mfethu yazi mina la ngilwe ngifuna silungise indaba yakho nomjolo because ngempela mfethu sicabanga lento Cha, izobukwa abantu. uyangihlukumeza. Abantu bazothini sebethola le ndaba le laba kufuna ke Sebenzisa uqeda ubaganisele. uzongibiza ngohlanya. Yabo. Mhlambe lo muntu ayikho into angayenzi kuwena asikho isitayile angasenzi but manje uzomphika la. Bafo yini lo muntu Okuningi anganaki umuzi akhele wena umyeni wami anake ngikwenza. ney'ngane sakhohlwe yiyona yonke into akhuluma ngayo. Mfethu yazi mfethu la Nami ngumuntu. ngifuna sikhulume sibambisane. Nginemizwa. Yabo ukukhuluma sibambisane senze into right. Kodwa bafo wena awubambisani nami mfethu uma ucina mina ngimbuze yangaka. Ukuthi ngimxinile ngembuzo ungakafiki. Ingako sengicina wena manje. Sengikhona ungipintshele khoneni bafo ngivumelane naye bafo. Ukuthini ukuthi uyakusukela? Lo wena kushoyo phela. Mina eyami imizwa uthini ngayo kulolu daba. Mina Hey, kufanele okay, ungisebenzise ngesikhathi othanda ukungisebenzisa kangaso kuphele kanjalo. Mina ngibalekile angiyena umuntu. Phezulu kwalokho ungibize ngohlanya. Phezulu kwalokho fake ngijabule mina ukuthi wena uyahamba uyoganelwa. Lalela angisho ukuthi uluhlala. Kodwa le uthi ngiyoganela angiliboni icala leli. Okay ke mfethu. Uganile naye wakhokhela kwagcagcwa ngaye kwaqedene natetele nezinye izingane zikwazi ukwenza. Okay. Hamba uyogana kodwa hamba uyoganelwa uclean yabo hamba uyoganwa uclean ngalendlela yokuthi njengoba ngithi hamba uyogana uclean ukuthi lento eniyenzayo nazi ukuthi niyayiyeka uyaqhubeka ufocusa kulowo muntu ungaloke udlala ngaye wazi ukuthi awunazi inhloso ileyo nto siyifunayo yena bafo uthi ufuna siyenze njani lento athi siyayenza ufuna siyenze njani siqede silungise kanjani kwenzeka ngicabanga ukuthi lapho ke mfethu wena kufanele uphume nezwi cause yena wena umenza abe weak yabo ngokumbeka kubona nje uba weak so wena kumele usho ukuthi niyayiyeka lento eniyenzayo noma nenze njani mina bafo anginankinga nayo yonke into engabeni nankinga yami nayo yonke into mfethu awukho mhlawumbe la bengikhathazeka khona nani njengamanje into asibeke la ukuthi inina nifuna isambulu lesezinto mina angikho lapha inina mhlawumbe engezwe ngani ukuthi yini ngifuna kwenza inkinga yakho awuvumi awuphiki yabo wenze ngazi ukuthi manje uyakusukela uhlanyile wasukwazi ubeka amakhamera la but ekugcineni uyasho ukuthi awunankinga nani angithi phela uyasho lento ayisho ukuthi siyayenza naye shuthi siyayenza mawuthi usho njalo phela to be specific musu ukuthi ishuthi uyamudla yena umama uthini na bafu usho njalo uthi uyamudla shuthi ngiyamudla bafu mesho njalo lo mjida lo angazi lo muntu lona mfethu Ozwayihlukumeza imizwa yami. Mfethu Ngangcono ukuthi azange iziqala. besingakhona indlela okukhuluma phambi ukuthi ulethe wonke lo mhlambi wabantu ngenze njani mfethu ngiwacishe la makhamera sikhulume Bengazi ukuthi ngiyokwazi ukuthi uzungilalele. ngiwacishe la makhamera sikhulume mfethu futhi vele sekuyafana noma ungawacisha noma ngingawacisha sesikhulumile ushilo wathi wahlabutshela izwe lokho ukuthi mina ngenzani so kanti wena ubuyifihlile lento mhlawumbe awutshele mina mhlawumbe angibuza nje ubuyitshela ukuthi nizoyenza kuze kube nini noma kuzoze kuhambe kanjani lento eniyenzayo noba uthu leyathi kushuthi niyayenza ubuyitshela ukuthi nizoyenza kuze kube nini uyena phela wazi wena mfethu akho umuntu obephoqa kahle yona kahle uyitshela ukuthi ngiyinyoni mina noma ngiyibhari wena ngikubambe ngidala ukuthi lento uyayenza ngenza into oyishoyo ushilo wathi lo muntu lo awumbambi ngenkani futhi uyena olisukela endlini enkulu azokunokhela yabo kodwa manje ubona ukuthi mina ngiyibhari nami mfethu lalela ngimjida njenganawo like out to out jida to jida asikhulume nje ayami ayikho umuntu obona omunye ibhari lalela yabo nje ayami ngifuna manje hlebe soba u2 angifuni le ndaba iphumele ngale yabo mfethu ngiyayazi qela and ngeke ngiyiyeke ilahlile ngiyazi nawe mfethu unendlela mhlawumbe ukuthi ububone lahlile mhlawumbe wagcina uzithola ushaya alikho icaka la into esilwa nayo manje mfethu ukuthi senze njani from here njengoba manje sekunje ilo silwa yena usufisa senze njani before sifike lapho akakusukeli hayi phela fo anje seshilo nje bafu ngathi mina mawuthi usho njalo ushuthi kunjalo mina ngithola ukuthi wena akakusukeli khona yabo mfethu la ngisiza wena ngifuna ukusiza wena kahle ngihamba nami jida to jida indlela yami senze njani manje bafu
Hey bafo, ukuthi phela lento iyadida bafo. Uyabona ukuza kwini lana nizikhuluma. Manje angazi noma ngithosa icala mina noma kwenzakalani. Yabo mfethu ngoba niyavumelana kulona icala. Naye ubefuna i-clarification ukuthi njengoba manje lento seniyenza isikhathi eside and into enze yamsukumisa ukuthi usole ngazuthi uma wakho useyibambile le shadisha ukuthi nina condemn yenzayo. Manje ufuna ukuthi noma ivela kube ukuthi niyazi nina ukuthi into yenu niyenza kanjani futhi iyaphi. Manje uthi uthini umama esola ngenza. Akakamqondi ngqo kodwa usebonile ukuthi useyazi. Manje bafuna umbuza yena uthi uthini ngalomuntu lo okumele mina ngimhambisele izinto lo ekuvele sesihlele insuku zakhona. Asiqale silungise le mase siya lapha because leyo ngicatha kumele yonakala because ngeke ngambuza ukuthi she's willing ukungena esithenjini uma ukuthi wena nomuntu ofuna ukuphila naye yabo wathi hayi no akinga but ufuna ukuthi azi ukuthi kwenzakalani noma lento yena ihamba ibekile. Phela bafo mawukuthi usho njalo bafo ukuthi ayikho inkinga kulezi kusho ukuthi ayikho ngathini into esibeka la ngoba uma mosana inkinga uright ngalonto kusho ukuthi wonke umuntu uright ngalonto mina ngiyibona into eyinkinga. Iqale kanjani ke le shadisi wena wathuka mhlambe noma na wabona usulifakile? Ngasho nje ethi hayi kuye kube nalezo nsuku lezo so mhlambe ingqondo yakho nje ikwezinye izinto mhlambe kuyenzeka uthola ukuthi noma ngathi ukukhohlakala noma yini kodwa gcina sekuyinto esijovana. Bathi uthi akwenzekanga kanye mhlabile kaningi. Phela kodwa ngithi bengeyona inkani. Manje pho uphikani ulalonke? Hawu lo mjida mfethu uphikani ulalonke mfethu. Ufuna mina ngibona uma ehlanya mfethu ilonto apha. Hayi no mfethu mfethu ukuthi nani mfethu indlela enikhuluma ngayo noma ngiyalisa noma yini phela naye bekumele ngithiphe mfethu hayi ukuthi asuke lela siwa khona sihamba ngohambo right kuqeqeme sengilana sekunamadoda ngikakiwe namakhamera so mina bekufanele ngize ngikugoqa ukuze uvume ukuthi yamhlaba umama because manje ngize ngakugoqa mfethu naku mfethu ngize ngakugoqa ngathi siyakhuluma ima uvuma manje so wenze njani ke ithini into moving forward because uma yonto ayifunayo real moving forward ukuthi okay fine siyayenza lento kodwa ufuna ukugana omunye umuntu wenze njani uyaqhubeka ugana omunye umuntu uthi yena ngeke uphendule ke umthinta into engqonqozelana focus entombini yakhe. Phela mina kumele ngigane kumele ngigane nje nami ngimese iduku njengawo wonke umuntu wasendawo so yena useganile uqedile wayigana umfowethu futhi yabo so akukho into engathini noma kuthiwa kukhona lo hlelo lokumngena kodwa awazi ungena umuntu ungenawo umfazi so uthe bekukhohlakala nothing much. Angisho ngithi bekukhohlakala mfethu wena usuyibeka ngathi manje utheni mfethu angithi naye umuntu mfethu ukhulile naye futhi besikhuluma lento besisibonisana. Cha sengiyasho ukuthi uthi inkanuko alukho uthando phakathi kwenu. Uthini? Okay angithi ngapha kwena dadewethu ungathanda nini ke lento enenzayo niqale mhlawumbe into relationship melivele ithuba because vele soyamazi ukuthi unelingakanani wenza kanjani yonke lonto le. Inkinga nje bengishiya sekuze kwamila imizwa yakhe kumina eyayikade ingekho ekuqaleni usengifundise izinto eziningi umfowabo awangishiye ngangifundisanga zona. Izinto ezikanjani mhlawumbe? Izinto eziyitayela zasekamerweni bhuti. Cabanga mfethu somfundise ngisho izitayela umuntu omdala eyawunamahloni kodwa wakho usenama feelings akho for wena ke manje. Asazi bafo mina ngiyolobola mina la. Wenze njani ngayo? Yena ufuna ukwenza njani? Mina ngiyothatha umfana. Unama feelings futhi ufuna nithandana. Angazi kodwa yena unomuzi unezingane lapha kumele ayinakele futhi ke ngendlela afuna ngayo kuzokwenza ngalo ndlela ukuthi somisa kanjani ngowami wena wazi ngoba mina ngeke kodwa ngingalobo. So as umama omdala kuthiwa wena owaziyo ukuthi uyasinika nama blessings ukuthi siqhubeke siyolobola noma awuzodlala ingane wena umfazi uyazi ukuthi umfazi uyila kanjani but uyabona umuntu wakho there's just that unqena amakhamera engiyibona kuyena but umuntu wakho ngiyabonga mfethu ukuthi unginikeza isikhathi sakho.
Hayi bonga mina mfethu. Sengihamba. Hayi khuleka ngizokutshela mase yithamba nje yami. Wajahanga ukuhamba noma ujaha nje mase kumele umkhumule. Hayi lutho mfethu. Hayi. Lutho. Bafethu, siyabonga kakhulu ukuthi nibukele ishow yethu namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like, phinde futhi nishare i-channel yethu Umjolo Show. Ngasibamba na ku-Facebook likhona i-page lethu Umjolo, ilona i-page ongasilandela. Uma ukuthi uyangidinga emcimbini wakho dlala matifane@gmail.com, dlala matifane on socials. Uma ukuthi ke ufuna uku-advertise nathi noma wenzeni ungakwazi uku-email umjoloshow@gmail.com. Asihlangane ku-episode elandelayo. Siyabonga.